Angizosho ukuthi sikhona isikhathi kodwa yena indlela ayiyona nangendlela ngathi kumbhacama kancane egudle emakhoneni kodwa ngeke ngize ngicazele ukuthi ngaziphi indlela kodwa nje kuyikona lokho and futhi ngifuna ukwazisa kona ngoba nawe wazi nothise lutho bokumbhekisise kahle ngoba phela uyambona lo muntu kodwa akangisho ukuthi ummake kodwa nje yena unabandla unobudlelwane nabantu besilisa and futhi ngeke azashintshe kule nto ayiyona bafethu ungobona ngithi angibuze laba mfowethu ngeke ngakhuluma nomama wakho lana mfowethu kanti anikaze nicoke noma nikaze akubuze lutho mhlambe ngendaba zakhe impilo yakhe lutho kuyini ubonani mfowethu cha nje impilo yakho phela le yakho mfowethu cha nakukho ngikukhulume mina mfowethu ke ngoba phela manje ngathi akubona naye ngoba manje khona indlela yakhulume ngayo ngazi ukuthi wakubona eclubini ethizeni nanikade nihamba kanjani angazi mfowethu hayi angazi ngempela mfowethu ngoba phela uyazi nawe izinto ngizenza ngendlela ungazi ukuthi sekucashini Uthando leqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV. Namhlanje ke sivakashelwe ubhuti. Uzosichazela kabanzi ukuthi why elayikhaya namhlanje. Sobona kunjani? Ngiyaphila ma. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo nala usuka khona. Mina ngiphethe unkosi mina ngisuka le Mthwalumi. Mthwalumi. Amakhaya wakho? Yeah. Oh, okay. Ngicela ukwazi nje kancane ngempilo yakho. Ukhuliswe kanjani and ukhulele phansi kwezandla zabazali bebawu2 bebambisene noma ube yedwa umzali noma bekugogo nomkhulu? Mina ngahlathi ngikhuliswe ugogo mina. Okay. Umuntu nje obaba beyade bengekho besebenza ngamadoda. Okay, benoma? Yeah. Ugogo wakuliphi side? Ugogo wasekhaya. Wasekhaya lekuzalwa khona ubaba. Oh, okay, ekhaya. Yeah. Okay, ngiyakuzwa. So, uhlawe ngabe uyakhalela, uzizwa kwavuleka isikhala esikhulu sokuthi abazali ngqo bebengekho ekhuleni kwakho noma alright ugogo bekuthanda ngalendlela ukuthi awunakanga nanokunaka ukuthi ayibo konje abazali bamabekho eduze? Ugogo bangithanda kakhulu futhi behlukile ugogo yabo yena ngathi right kakhulu. Okay. Bengafani abazali basithi kanti ugogo yena ubuya futhi idlala iqanda labo. Okay, usaphila gogo? Yebo kodwa noma salahleka nje futhi. Ngiyezwa. So ngicela ukuthi ungichazele ukuthi why ulayikha namhlanje ungiqale nje kuqaleni uze uyofinyelela nami kuvuthunda. Hayi la ngisela ngokuthi ngizokuchazela ngobhuti wami uthandana nentombi yakhe. Okay. Kahle la ubhuti uyathandana nalentombi kodwa mina ngiyazi mina ubhuti uthi uyimpilo enjani. So ubhuti wami uyilo muntu othandana nomunye ubulili babantu besilisa. So manje usisakazi. Mina ngizela ngoba naku ngizomchazela ukuze ngazi ukuthi naye nami ngiyafisa na ukumtshela ukuthi kodwa ngeke ngikwazi ukumtshela. Kodwa ubhuti unobulili besilisa uthandana abanye abantu besilisa manje akanawo umuntu okuyena kodwa na udlala ngawo ukuthi ngoba wenzela thina ukuthi naye sibone ngazi bayathandana kodwa yena akekho lapho. Ufihlile yini ubhuti ukuthi ufihlile nje sisi ngoba phela sekunesikhathi lento siyazi kodwa sikazi size simbuze. Okay. So ngokwazi kwakho baqala nini ukuthandana benalo sisi? Sebenesikhathi bethandana sesi sekuyisikhathi ngeside la. And usisakazi mhlambe azasolela ukuthi akazasolela lutho ngoba nawo umfowethu naye akaze naye azamtshene nje akukho ukuthi inhlonsola sokusolisa ngakho kwathi nasiyamazi. Okay, mekwenzeka ke umfowenu ebona le video and ezwa ukuthi uzoxwayisa usisi lo athandana naye. Mawucabanga nisezoqhubeka yini nizwane ngendlela enzwana ngayo manje? Ngicabanga ukuthi umfowethu ile ifanele khona abone ukuthi okay ilesikhathi sokuthi aphumele obala ukuze aveze nakuyena usisi lo ukuthi yena impilo yakhe ihamba kanjani ngoba ayisesithi isikhathi. Nami ngiyabona ukuthi hayi nami sekubi nakumele noSqueezer nakasangiboni kahle. Uyabona lonto. Manje wena uyamthanda uSqueezer?
No, angemthandi bese ngiyazi ukuthi naye ngiyafisa naye yazi alazi iqiniso. Okay, hayi ngoba nakho Hayi uzibhekile. hayi no, angikho lapho. Okay, nokulungile. Ithi ngimlando sikwazi ukukhulumisana naye. Alright. Ngiyacela ukuthi nisondezelele. Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi. Ukuze ubuyise isithando sakho, luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u-062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sabona kunjani? Siphila sesinjani? Ngiyaphila nami. Mina ngumamtolo ngwakandlela. Ngicela ukwazi nawe. Mina ngosiphumelelo ngokwenzuzo. Okay, uyamazi ubhuti? Yebo ngiyamazi ubhuti. Umazi kanjani? Ubhuti ngizothi umngane nomuntu engithi ngithandana naye. Like bazwana kakhulu ngalendlela yokuthi usegcina semthathisa nje kwa bhuti wakhe. Ubhuti wakhe. Okay, unodaba akafisayo ukuthi akwazise lona. So ngicela umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini afisa ukusho kuwena. Ngicela usikhulume naye. Yebo sisi. Yebo. Kahle kahle ngizochaza la ngomfowethu ngoba phela umfowethu lona igazi lami. Manje ngibona indlela athanda ngayo, manje ngiyazi ukuthi akuthanda. Kodwa ubhuti lona unobudlelwane nabanye abantu besilisa. Lokho sekube nesikhathi nje besizama ukuthi sikuyembezise kodwa kuyavela ukuthi hayi kona kuyikho. Kuthi nathi ayikho into esizoyenza ngoba iyona impilo yakhe le. Ngiyazi ukuthi uyakuthanda kakhulu nawe uyakuthanda. Kade naphila futhi. Kodwa nje ngizocela ukwazi ke lokho. Ngizokwazisa kona. Ngize la ngoba nangizokwazisa kona. Ayikho enye indlela engizokwazi ukwazisa kona. Ngiyamuzwa kodwa. Ngiyamuzwa kude. Ngiyamuzwa ubhuti into ayishoyo. Kungukuthi kahle kahle angazi noma ngizothi noma kwenzakalani kodwa kunalento ukuthi ngiyathuka angifuni ukuyikholwa lento engizwayo kahle kahle. Ya awukazi usole lutho. Beyingekho into esolisayo. Ubenza yonke into ngendlela ejwayelekile. Okungenza ukuthi ngithuke kakhulu ke mase ngizwa inkulumo efana nale. But understand ukuthi uthini and angisiboni isizathu esingenza ukuthi azabhalela ukisho ezoqamba amanga. So ngiyazi kusha endlebeni zakho but nje ubuza nanoma umuphi umbuzo ofisa ukubuza wona njengoba ethi umfowabo nje I'm sure wazi yonke into ngayo. So ngicela nje uzineze isikhathi ukhulume naye umbuze noma uphi umbuzo ofuna ukubuza nangu khona la. Okay. Into engifisa ukuyazi njengamanje ukuthi yonke le okay ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi bahlezi bendawonye. Kodwa manje nami isikhathi esiningi ngihlezi nginaye yonke lento ubhuti akhuluma ngayo yenzeka ngasiphi isikhathi. Angizosho ukuthi sikhona isikhathi kodwa yena indlela ayiyona. Nangendlela ngathi kumbhacama kancane egudle emakhoneni. Kodwa ngeke ngize ngicazele ukuthi ngaziphi indlela kodwa nje kuyikona lokho and futhi ngifuna ukwazisa kona. Ngoba nawe wazi nothise lutho. Bokumbhekisise kahle. Ngoba phela uyambona lo muntu. Kodwa akangisho ukuthi ummake kodwa nje yena unabandla unobudlelwane nabantu besilisa and futhi ngeke azashintshe kule nto ayiyona. Yebo. Usewamamba nomunye umuntu osifazane before? Ngasho ngithi akukaze kuze kwenzeke into efana naleyo. Bekuyimina nje ngazi ukuthi mina ngimjabulela lokho ukuthi imina nje kuphela empilweni. Abantu athi abangani bakhe ke bangakanani abesilisa? Ngoba ewumfana uzwana unabantu asazele nabo kakhulu okungabantu besilisa bese kuba nalabo futhi azwana nabo kodwa hayi close kodwa nje
uzwana nabo nemost yabantu besilisa nje enda kungisolisi-ke ngoba naye vele ungumfana kumele ukuthi axoxe nabo vele abafana. Ngiyakuzwa. But izothiwani-ke into enje because ubefisa ukukwazisa ubafo ukuthi kwenzakalani. So kukuwena ukuthi yini oyicabangayo, uyicabanga kanjani futhi. Mina into engizoyisho ukuthi angifuni ukukholwa yonke lento engizwa njengamanje. Umuntu wami njengendlela engimazi ngayo angikholelwa ukuthi yonke lento eshiwo ubhuti ingaba yiqiniso. Nangendlela a-actisa kwendoda ngakhona angiboni ukuthi ngale ebumnyameni mina ngingaboni kunento efana naleyo eshiwo ubhuti akayenza, akukho possible. But uyazi ukuthi indlela ubulili obubodwa obuthandana ngayo ukuthi kuhlukene kwakhona. Ungaba umnumzane wekhaya uphinde ube nentombi, ophinde ube umnumzane futhi kuyona, hayi ukuthi wena ujike ukuthi usuzozenza intombazane. Uyindoda nakuyena umuntu wesilisa osuke umuntu wesifazane, you understand? Okay. Hayi ukuthi bonke baphoqelekile ukuthi fanele bajike baba amantombazane. Okay, into engicela ukuyibuza kubhuti mhlawumbe azama ukungi-understandisa. Okay. Umuntu wami-ke lona mina engithandana naye, uma ngabe esenalabo bantu labo othi abange besilisa azizwe ethandana nabo, uyaqhubeka abe indoda okanye uyena ojike seba umuntu wesifazane kulabo bantu asuke ethandana nabo? Kwenzeka Hayi uba indoda nje. Okay. Uyaqhubeka nakhona abe indoda. Shuthi abonye omunye umuntu lo muntu abazoze baqondane nabo mhlawumbe bese bezwaneke. Abona umuntu wesilisa njengentombi kuyena. Yebo. Like kulo muntu wesilisa enze lokho asuke kwenza kumina. Yebo, wenza same thing. Uba indoda njengoba echaza nje uba indoda. Bayindoda nje kuwena. Hayi akholaka angisho ukuthi ngizokholwa manje, akukho lula. Ayi kunzima ukuthi ngizothi ngiyayikholwa lento eshiwo. Mhlambe yini ongafisa ukuthi ubhuti akwenzele yona ukuze uzokwazi ukukholwa? Ungafisa ukuthi simbambe kanjani? Bhuti uthe konje unakho ukumbamba isikhathi esiningi noma mhlawumbe kwenzeka ngosuku olulodwa. Siyabo abantu esibandawonye endaweni esuke sinayo ndawonye. So kunezikhathi eziningi lokhu umbona ukuthi uyayenza lento uyayenza le. Okay. Ukhona umuntu oseke wambamba naye mhlawumbe okungenzeka ukuthi unayo inamba yakhe? Mhlawumbe okungenzeka ukuthi sebakhuluma nje kaningana noma mhlawumbe useke wathandana naye before? Ukhona umuntu engingakwazi ukuthi ongcono singafonela yena lo mfowethu ngoba anginayo inamba komunye umuntu. Uyena umuntu enginayo inamba yakhe. Singafonela yena ukuze sizwe ngawo. Imama simfonela fanele sithini? Into ezomenza ukuthi aphendule understand ukuthi umbuzo uthini. Phela sombuzo and approve. Sombuzo ukuthi kahle akaze namtshele usisi ukuthi yena impilo yakhe kanjani phela that's all. Okay, ngiyacela isifone. Bapo. Mfowethu. Yebo ngiyaxolisa ukufonela nge-private number unkosi uyokhuluma naye. Ya ngiyakuzwa mfowethu ukuthi wena ngikabe ngisethukile nje ukuthi ungifone nge-private number. Yebo mfowethu ngoba naku ngithi angibuze la bafo mfowethu ngeke ngakhuluma nomama wakho lana mfowethu. Kanti anikaze nicoke noma nikaze akubuze lutho mhlambe ngendaba zakhe impilo yakhe. Lutho kuyini ubonani mfowethu? Cha nje impilo yakho phela le yakho mfowethu. Cha nakukho ngikukhulume mina mfowethu kuyena. Ngoba phela manje ngathi akubona naye. Ngoba manje khona indlela akhulume ngayo ngazi uthoka akubona eklabhini ethizeni nanikade nihamba kanjani angazi mfowethu. Hayi angazi ngempela mfowethu ngoba phela uyazi nawe izinto mangizenza ngizenza ngendlela ungazi ukuthi sekucashini kodwa mhlambe ke wakwangibona mhlambe eklabhini ethile mfowethu kodwa ke hayi angazi ngempela mfowethu ubekubuza ngempela. Ya ube ngibuza yena naye bebuzela nje ngoba phela akazi kahle. Uqala ukungishayisa ngovalo mfowethu kodwa ke phela hayi nami ngizake ngibheke ukuthi ngenza kanjani ngibheke ukuthi izinto zami ngizenza kanjani kodwa ngibuka kona lokho ukuthi usheshe unginothise mfowethu. Okay bafo. Ngiyabonga mfowethu. Alright la. Naso-ke. So cishe okay. Uzwile?
Bekwenele lokho noma mhlambe awenele still safana. Ukukhuluma iqiniso ngiyayizwa indlela aphendula ngayo efonini okusho ukuthi lento akhuluma ngayo ikhona and naye uyayazi. Yabo. Futhi konke lokhu kuyisona kungizothini kuyisona sicindezelo sokuthi kahle kahle vele lento lobhuti akhuluma ngayo bekuyinto naye ayaziyo. Kusho ukuthi ngiyayikholwa yonke lento kodwa cha ngihlukumezekile-ke ukuthi sekumele ngikhole into kanje ngoba phela angiboni ukuthi mhlampe sengize indaba ezikanje khona into esangifazophinda ngiqhubeke ngikwazi ukuthi ngiyenze naye. Awusamthandini? Ngiyamthanda kakhulu kodwa-ke ngesimo esibhekana naso angiboni ukuthi mhlampe ngisazoqhubeka ngikwazi ukuthi ngimthande angisezukumethemba like Mina ngithanda ukuthi uthathe isinqumo manje. Unkosi ubengasho ukuthi ukutshelela ukuthi imali noma suke eduze kwakhe noma nje mlahle ubengasho kanjalo. But ubefuna ukuthi akuxwayise ukuthi uhlale wazi ukuthi noma ukuthi uyaqhubeka nomuntu wakho kodwa wazi ukuthi umatasa nalobo obunye ubulili. So angithandi ukuthi uthathe isinqumo esikhulu kangaka manje ngoba uyachaza ukuthi uyamthanda and angiboni kuzoba right ukuthi ungahlukana nomuntu usamthanda. Because uzohlezi inhliziyo yakho iyohlezi inaleso sikweletu sokuthi loya muntu ngangaqedi yazi ukumthanda kodwa usufuna ukumlahla. So I think kufanele uthathe isikhathi sakho ucabange kahle ngayo yonke lento nje ubone ukuthi kuyaphileka yini usazoqhubeka uthandana naye noma usuwazi noma ethini into. Yabo? Ungajahi. Ngiyazi mhlawumbe uthukile kakhulu kodwa nje uthathe isikhathi sakho. I-relationship eyakho uwena wathi uyamthanda. Kodwa since isikhathi sesithe ukuqhubeka mina isibambisene while yena kunento enkulu kangaka ayifihlile kusangaba khona ukuthembana leyo relationship. Useke wakhuluma kodwa ngokuya ekhaya lakho? Ngoba ngisho nje ukuthi ube umuntu othembisayo bethembisa ukuba indoda yangampela nje. Okay. Yonke into besikhuluma ngendlela eright ubefisa ukungisondeza eduze kwakhe ngihlezi nginaye and-ke behlezi sithembisana nokuba nezingane kodwa ukwazi kanjani ukuba nezingane nomuntu okufihlela into enkulu kangaka? Ngiyakuzwa. But-ke I think right uthatha isikhathi sakuqala. Ucabange ngayo yonke lento. Ngizothi ngithukile ngiphatheke kabi kubuhlungu ngoba khona ngiyazi ukuthi egcineni kwakho konke angimdingi umuntu empilweni yami ofana naye. Okay. Egcineni kwakho konke ngingathatha mhlawumbe isinqumo emva kwey'nsuku ey'ngaki kodwa engikwazi ukuthi isinqumo sami sizoba sekutheni mina naye impilo yethu iphele la. Uyamxwaya umuntu onjalo? Noma awumxwayi kuyikona ukuthi hhayi eduze kwakho? Ngingasho ngithi u-right mhlampe kumeka le kude nami ngilena kodwa kungabi ukuthi usondele kumina. Okay. Akuyeke ukwazi ukubona umnakweni oyinsizwa. Umnakweni onentshebe. Angiboni ukuthi ngizokwazi empeleni naye kahle kahle ngicabanga ukuthi kumele ukuthi akhululeke. Okay namanje ngiyazibuza ukuthi why ubenza lento ayenzayo kungani wangavelanga nje kwasekuqaleni wayiveza ukuthi yena uwumuntu kanjani kungani ubethatha mina aphinde futhi athathe omunye ozoba ngumnakwethu kodwa nobulili ofana But you understand ukuthi abanye abantu kuye kube nzima ukuphuma kwi-closet. Akuyonto yanomba ukuvesa nokuthi nje yonke into isube phezulu kwetafula. Mhlambe okunye kuxhomekeke endleleni esikhuliswe ngayo siyindle emnyama. Abazali bethu nje abaligwinyi lelo gama lelo. So abanye bakuzwa kuyingcindezi ukuthi kufanele ulingiseke manje wenze ngazuthi uthanda lokhu kanti inhliziyo yakhe ayikho kwayilapha. Abanye baningi bashade nobulili obufana nobabo kodwa bebhizi nobulili ofana nabo emaceleni. So akuyi ngokuthi akuyena wonke umuntu o-comfortable ngokuthi aphumele ubala. Ngiyakuzwa kodwa engizokusho ukuthi ngendlela engimthanda ngayo nengimfisela ngakhona okuhle bekungangcono mina ngokwami ngibona ukuthi kungcono ukuthi avede akhululwe abe umuntu ophila lempilo le ayifisayo yena ngoba kuyafana singasho ukuthi sithi sizoshada singiyazi into kanjena kodwa egcina konke shuthi vele akajabulile mangabe enami impilo yakhe isebantwini besilisa laba bafana naye. Ngibona ukuthi kungcono sivele simkhulule ephila impilo yakhe ngendlela athanda ngayo. Angisho ukuthi ngikwatile ngakwenzile
okay, mhlawumbe uyazikhethela, mhlawumbe akazikhetheli, angazi, kodwa ngiyamkhulula ukuthi aphile impilo yakhe ngendlela afuna ngayo. Eish, ngiyezwa. Mbukela bekhaya, niyazibonela nani ukuthi siphethe ngani. Ngiyazi bafethu, baningi osisi bethu nobhuti bethu abangakakwazi ukukhululeka ngokuphelele baphume la bezifihle khona ngokuthi bona imizwa yabo ime kanjani. Ngiya-understand kakhulu futhi, but I think ku-wrong mekuwukuthi usungathatha inhliziyo yomuntu azabe comfortable ngokuthi uthandana nawe kodwa wena uphinde udlalele enye team. Ku-wrong ukucasha ngomuntu ushaye ngazuthi kanti akukhona lokho ku-wrong. Kodwa mekuwukuthi mhlambe-ke indlela thizeni kuyenzeka ukuthi ubulili ubuthanda bowu-two, but cacisa-ke kumuntu wakho umtshele ukuthi nayi into azoyifaka kuyona engakangeni, kunokuthi asengazi sesiside isikhathi uthola useyena uzimisele ngenhliziyo yakhe yonke ukuba nawe kodwa wena usanefihlo osamgoqele yona, ku-wrong. So anginiphoqi ukuthi uphumelane obala, kodwa umuntu nomuntu omthandayo umtshele ukuthi wena udaleke kanjani noma uzizwa ngayiphi indlela noma uthanda ini, ukuze ezokwazi ukuthi azikhethele noma uyangena noma akangeni. Kunanebhomu enkulu umuntu usowuthi uhleli naye phansi usurelaxile. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.